Umqeqeshi weMamelodi Sundowns uManqoba Mnqithi usenikeza imininingwane yokulimala kukaThembinkosi Lorch noSipho Mbuli ngaphambi komdlalo wabo weCAF Champions League neMbabane Swallows eLucas Moribe Stadium ngoMgqibelo. ULorch nesithandwa sabalandeli uMbuli abakaze babonakale kule sizini entsha. Okokuqala uphinde waphuthelwa ingxenye yokugcina yomkhankaso odlule okubukeka njengokulimala eqakaleni. Ama-Brazilians azoba iqembu lasekuhambeni nakuba izodlala neSwallows yaseSwatini endaweni yawo emlenzeni wokuqala umzukiswano wesibili wokuqala weChampions League. ISwallows isebenzisa inkundla i-Atteridgeville ngenxa yokuthi inkundla yayo ayihlangabezani nezidingo ze-CAF ukuze isingathe lo mdlalo. uLorch usasondele ekubeni kwabazodlala eqenjini kulo Mgqibelo. Udlala umdlalo obungane ebesinawo sibhekene neSekhukhune United futhi ubezilolonga kahle. Kube yishwa nje namuhla ukuthi ube nokuqina kancane emsipheni ingakho esheshe waphuma ekuziqeqesheni, kusho uMnqithi. Kodwa ngaphandle kwalokho sijabule ngegalelo angahle abe nalo. Siyajabula futhi ngokuzibophezela kanye nezinga lobungcweti elilokhu libonakala kulo mdlali. uSipho Mbuli ungomunye umdlali oseqalile ukuzilolonga, angakhethwa eqenjini ngoba ngicabanga ukuthi naye ubezilolonga kahle, kuphetha uMnqithi.